uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela kubaba uMphostoli uNsibande, umama uMphostoli uNsibande. Ngiyabingelela egameni lenkosi ethu uJesu Kristu. Baba, ngiletha ubufakazi obunamandla amakhulu engeke ngikwazi ukuthula nabo noma bubuningi ubufakazi, kodwa angikwazi ukuthula nalobu ngoba bungimangalisile. Okusho ukuthi-ke ebandleni siyakhonza njalo ngoLwesithathu, siba nama-home sale ey'gcemeni zethu. Thina sikhonza-ke komunye umuzi okuthiwa iKaMkhize, kulo sikhonza noma wakhona. Ebese kukhona ugogo ozala lowo mama, usehlala nabo nje full time ngoba umdala wafika vele egula. Then-ke besilokhu sikhuleka-ke enkonzweni, sikhuleka ngaye, uNkulunkulu emsiza, kodwa bengakaze asizakale ngale ndlela le kaRoma 10:9 unokuthi uJesu Kristu inkosi. Okusho ukuthi-ke ngiye ngaqunga isibindi ngesonto elidlule leliyana. Sesiqedile ukukhonza ngase ngithi ngicela ukuthi siguqe sisho lo mkhuleko. Sawusho-ke umkhuleko okuvuma uJesu waRoma 10:9 nalo mkhuleko wange-18 zikaMeyi 2023. Hhayi-ke bavuma-ke nje, ngabachazela nangawe ngabachazela ngomkhuleko. Saguqa-ke sonke sakhuleka. Bekumnandi nje, sisho sonke kamnandi silandela wena baba, sasho. Ngikutshela ukuthi baba, ngalelo sonto umfana wakhona ubesejele, waboshwa ngoDisemba, icala lakhe belilokhu lihlehla. Ngikutshela ukuthi ngomgqibelo wakhona waphuma ejele, bamkhipha waphuma nje ejele. Uma wakhona wasitshela ukuthi-ke uphumile, usekhishiwe. Then sisakhuleka-ke ngahamba-ke ngaya ekhaya. Uma ngibuyela ngoLwesithathu lolu saphinde futhi sakhonza. Mase siqedile ngacela futhi ukuthi sikhuleka, ngimfica ugogo wakhona nje u-happy, uyazihambela, wenza yonke into, ubonga uNkulunkulu. Then-ke siphinde sikhuleke. Hhayi, mase siqedile ugogo ame ngezinyawo alokhuze abonga uNkulunkulu ukuthi useyezwe ey'ndlebeni, uNkulunkulu khona into azikhuluma kuyena, usevuma neyizono, washo nje izono ezinye-ke. Baba, thina sibancane-ke ey'ndaweni zabantu abavuma izono. Ngamtshela ngathi mina, gogo, ungavumi thina izono, nathi siyingane, okungcono awuthukuma kancane uzobhala phansi. Kodwa-ke bengifuna ukutshela wena baba ukuthi ngimenze njani ngoba usemdala akakwazi ukubhala. Mhlawumbe uma wakhe ambhalele noma kwenzakalani, kodwa kunezinto uNkulunkulu azikhuluma naye. Useyayihambela amadola wamphethe, ungambona nje ukuthi muhle kanjani. Ngiyambonga uNkulunkulu, ngidumisa uNkulunkulu ngoRoma 10:9 ngomkhuleko wange-18. Ngiyamdumisa nangoJesu Kristu inkosi nje, izinto azenzile uNkulunkulu. Ngiyakubonga baba uJesu Kristu inkosi, amen. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela baba kanye nomndeni wakhe egameni likaJesu. Baba, ey'nsukwini ngibe nephupho, ngaphupha ngena umuntu engathi uzongibulala. Uma ingena lo muntu ngase ngisho izwi lithi uJesu Kristu inkosi, uJesu ngaliphinda kaningi, waphuma lo muntu wabaleka. Uthe sebalekile kwanezwi lithi kumina, leli gama leli ilona ezoba isikhali sakhe, ilona uzofika ngalo. Hhayi, ngaphaphama lapho. Kuthe kuzosa kube izolo ngaphupha ngithunjwa abantu abakholwayo, bangithumba, bangijaha. Bathe uma bengijaha ungathi ngizophumela endaweni, sengizoqhamukela manje endaweni engathi kumnyamana lapho. Ngathi mina kwangcono labantu abasezungibona. Uma ngabe ngiphumela kuleyo ndawo ngifice umlilo nje okhanyayo, isipoki, uma ngingaphosisi bekuyisipoki. Uma ngithi ngiyadlula sangichoka, uma ngabe sengichoka ngavele ngawa phansi. Ngase ngithi mina, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Sancibikala saphela. Kuthe kusuka emva kwalokho kwavutha umlilo endleleni ebengizohamba kuyona, ngibaleke kuyona. Ngangena lapho ngihamba phakathi emlilweni, ngiyabaleka. Baqhamuka la bantu, badla abantu, hayibo, nangu njengamanje usehamba emlilweni, sizomthola njani ngoba ngeke sikwazi ukungena kulo mlilo lo ahamba kuwona. Umlilo uvutha endleleni engihamba kuyona, ngihamba ngiphakathi kona umlilo, ngiyabaleka. Bona bafisa ukufinyelela kumina, kodwa bona bakwazi ngoba manje ngiphakathi emlilweni, ngaze ngaphumela komunye umuzi. Ilokho ebabengithi ngikudlulise egameni likaJesu. Ngiyabonga kakhulu. uJesu Kristu inkosi. Baba, ngicela ungidlulise i-testimony ukuthi impela uNkulunkulu uyasebenza ngalo mkhuleko wange-18 zakaMeyi 2023. Benginenkinga lana esithendeni 2023 or 2022, ngikhohliwe, mara lo mkhuleko wakaMeyi we-6 minutes-ke. Nginenkinga esithende, ngiphethwe i-plantar fasciitis, le sharp pain ukuthi ngathi unyathela ilahle ngaphansi
konyawo. So i-pain yakhona ibe very sharp, especially uma ngivuka ekuseni or ngihlalele kakhulu esitulini. I-pain yakhona ibingabekezeleki. Angifisele omunye umuntu ukuthi bengayizwa leya pain, but ngilibele ngi-practice my faith ngokuthi ngibeke umkhuleko ubaba lapha akhuleka khona abaseRoma. Njalo ifoni ngiyibeke enyaweni njalo. Ngithe ngazelela ifoni i-pain ayiba ngisayizwa. Hayi ngalinda ngathi ngilinde maybe isazobuya ngazi. Ngingaqale ngisheshe ngihambise i-testimony. So manje it's more than 2 months i-pain ayisekho kahle ngoba ngikhona ngilethe namhlanje ufakazi. Thanda ukuthi uNkulunkulu nje ngiyambonga baba. Lo mkhuleko baseRoma, hayi uNkulunkulu uyawusebenzisa shame empilweni zethu. Siyamdumisa. Jesu Kristu inkosi baba, ngiyabonga. Jesu Kristu inkosi baba, ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngenkonzo yayizolo Saturday ngavele ngaholelwa umoya nje ukuthi ngiyodumisa enkonzweni ntambama. Ngadumisa kwathi mase ngilala ngakhonjiswa ngendumiso sekukhululwa abantu ekuthunjweni, abanye abathunjelwe emabandleni. Ngakhonjiswa kwakhona onginikeza isikhiye sokuvula. Ngiyamdumisa uNkulunkulu babe sekhuluma enkonzweni yayizolo. Ngimangele uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela baba, ngiyabingelela umama, ngiyabingelela abazalwane ekhaya lizwe egameni likaJesu. Baba ngicela ukuthula ubufakazi. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngiyambonga inkosi uJesu. Baba, namhlanje ngabe ngiyakhala. Baba, umntwana wami uhlaseliwe ephuma esikoleni, ehlaselwe iqulu lelinye isikole, abafana bakwesinye isikole more than 10 bebephethe zonke ilimazo, bemshaya nangenduku nangamabhodlela, bemphihliza. Baba, mongabona ivideo, ongayibona nje ivideo ngathi umntwana akazange azaphile ngendlela okwenzeka ngakhona. Kodwa ngimangaza ukuthi ngisho emzimbeni akatubekile, ufike ehambela ngeenyawo noma bemsikileke la esihlathini nasekhanda, futhi kukhona amanxeba khona. Kodwa ngiyambonga uNkulunkulu ngoba nakhona lapho bengithi ekhanda indlela akafike ebovu ngayo, indlela akafike ebovu ngayo emzimbeni, bengithi nasekhanda uphelile. Cha, kube yitishe eziwu-2 ngenxa yokuthi ube nezinwele, akuzange kufinyelele kakhulu enyameni. Siyambonga kakhulu nje uNkulunkulu. Inkosi yami, uNkulunkulu ozivikelayo, ozivikelayo ekhaya lezwi. Ngempela ngihlale ngizwa abazalwane bethula ubufakazi ukuthi sivikelekile ekhaya lezwi. Nami ngingomunye-ke manje othula lobo bufakazi ukuthi ngempela ekhaya lezwi sivikelekile. Ophumayo angazi ngempela ukuthi uyosizwa yini. Siyabonga baba ukusifundisa ukukhuleka. Siyabonga kakhulu baba. uNkulunkulu akaqhubeke nje abeke emlonyeni wakho lokho okuthandwa nguye ukuthi udlulisele empilweni zethu, ukuthi ngempela sihambe ngokukholwa. Siyabonga baba egameni likaJesu, Jesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela egameni likaJesu, ngibingelela umfundisi uNkululeko nabalaleli bonke beRadio Khwezi kulesi sikhathi esincane uNkulunkulu asinike sona ukuthi sikwazi ukuphila ngaso. Nale minyaka thina esicabanga ukuthi miningi, kanti kuyena ifana nosuku olulodwa, kodwa usibolekile-ke ukuthi siphile nangalo. Ngiyathanda-ke bazalwane sibuka izwi lenkosi encwadini yamaHubo 103. Singakafundi ngicela sithandaze. Baba wethu ongcwele egameni likaJesu, siyabonga uNkulunkulu wethu onamandla wonke ukuthi usigcinile usuku lonke ukuze kufike lesi sikhathi sizokwazi ukweqela osukwini osiphe lona. Nalo siyalibonga
uNkulunkulu wethu, akubanga ngokuhlakanipha kwethu ukuthi thina sikwazi ukulibona abanye bengalibonanga. Siyakubonga nalokho ngoJesu inkosi. Amen. Sizofunda-ke uvesi 1. Isihloko sakhona ihubo lokudumisa uNkulunkulu ngomusa wakhe. Mbonge uJehova mphefumulo wami, konke okuphakathi kwami makubonge igama lakhe elingcwele. Mbonge uJehova mphefumulo wami, ungakhohlwa imisebenzi yonke yakhe yomusa, yena othethelela zonke izono zakho, owelapha zonke izifo zakho. Yileli lizwi sizowela ngalo bazalwane, siwelela osukwini langolwesibili, ukuthi ake siyifundise nje namhlanje ukubonga. Ubonge nje uNkulunkulu ukuthi ukunika usuku lwaze lwayoshona uphila. Awukuyeke ukuthi umsebenzi awutholi. Awukuyeke ukuthi awunakudla. Kodwa awubonge ukuthi ngoba wena ukubekile kulolu suku lwanamhlanje, kwaze kwafika lesi sikhathi la uzokweqela khona osukwini lwesibili evikini liqalile uphila. Manje-ke kuyinto enkulu ukuthi uNkulunkulu usakugcinile, ngoba mhlazimbe uma engasithatha bazalwane, kungenzeka asithathe singakalungisi lutho. Yingakho kufanele simbonge ngakho konke esiyikho. uDavide uthi mbonge uJehova mphefumulo wami. Usethi-ke nakho konke okuphakathi kwami makubonge igama lakhe elingcwele. Kusho ukuthi namhlanje before ulale akuguqe ngamadolo, umbonge uNkulunkulu empilweni nje yakho, ukuthi ukuvikele, wazi wavikela ngisho iy'ngane zakho, emndenini nje wakho nibe nesipho esimnandi sokuthi anikaze nje nigule lokhu unyaka uqalile. Nibe nje nesipho sokuthi anikaze nigule. Kodwa akwenziwa ukuthi nihlakaniphile, kwenziwa ukuthi uNkulunkulu unomusa. Yikho kuthiwa mbonge uJehova mphefumulo wami, ubonge igama lakhe. Akumbonge nje, ake siyeke ukubalisa, ake sibonge nje. Ubonge nje ukuthi namhlanje uyaphila. Ubonge nje ukuthi namhlanje ube nakho okuphekile, walala udlile. Mbonge nje uNkulunkulu ukuthi ukwazile, kube khona into oyifaka emlonyeni, uyakwazi ukuvuka ekuseni uyosebenza. Kukhona abantu abangakwazi ukuvuka ekuseni, abaxakekile beney'dingo, kodwa wena uyakwazi ukuvuka ekuseni, uNkulunkulu akuhole uhambe uyosebenza, ubuye futhi lapho imali yakho uyichithele etshwaleni. Kodwa mbonge uNkulunkulu ukuthi noma uyichithele etshwaleni, kodwa usakunikile ukuthi uvuke uyosebenza. Lokhu ethi nje mhlawumbe uzophenduka ngelinye ilanga, ugade isiphetho nje ukuthi mhlawumbe ngeke endlule kulo mhlaba engaphendukanga. Manje mbonge uNkulunkulu ukuthi noma usuphuzile unjalo, kuney'ndawo onqamula kuzo ungazi ukuthi unqamule kanjani, kodwa uNkulunkulu ekwalusile, ekugadile, ethi mhlawumbe kusasa uzophenduka. Yilokho nje namhlanje ukuthi mbonge uJehova mphefumulo wami,
ngiyacela sikhuleke. Baba wethu ongcwele, egameni likaJesu siyakhuleka Nkosi ebusuku, senzele umusa, usenzele udumo. Nkulunkulu wethu luze kuwe, ngoba wena Nkulunkulu wethu usinika ukuphila, usinika ukuphefumula, esingeke sikuxoxele umuntu ukuthi kuhlala la ukuphefumula esikuphefumulayo, futhi esingeke sisho ukuthi singakuthatha sikubeke phansi siphinde futhi sikuthathe sikubuyisele, kodwa kungenxa yomsa wakho ukuthi uma sesihlukene nakho ebusuku silele, kodwa wena ngoba kawozeli kawulali uyasigcinela ubuhle begama lakho, ukuthi usinike futhi umphefumulo siphinde futhi sivuke siqhubeke futhi nempilo osasiboleke yona. Napa abantwana bakho badela ubusuku, bahlala, abanye baney'nkinga ey'nhlobonhlobo, abanye banezinto eziningi, kodwa namhlanje Nkulunkulu wethu siyabonga, sithwala usenzele umusa ngegama likaJesu Kristu inkosi yethu. Amen.